Njengoba amabhokobhoko elungiselela ukubhekana nezimbangi zawo ezinkulu ama-All Blacks ngaphandle kwenkundla, injabulo igcwele emoyeni. Abancane nabadala bagqoke imibala yeqembu lesizwe, kanti labafundi banomlayezo ocacile, bonke beseka amabhokobhoko. As the second team captain, I wish them good luck for tomorrow's game. Just be positive and just win for the fans and the country and just enjoy it. They must never give up, hope they win and good luck to them. Bonke bayazi ukuthi lona kuzoba umdlalo onzima kakhulu, kepha banethemba lokuthi amaBoks azophuma phezulu. It's going to be a tough game because there's nothing worse than a wounded All Black. I'm going to tell you that. Kusukela kwabathengisa emgwaqeni, indawo zokudlela kanye nabaqashisa ngeindawo zokuhlala, wonke umuntu wenza inzuzo kulempela sonto. Umthelela wezomnotho uzoba muhle kakhulu njengoba ezinye izivakashi zizokhetha ukuchitha impela sonto yonke kulesa sifundazwe. We've got 40,000 seats sold out and also people just attending the fan parks, the many fan parks that has been created. So all of those people will also have to eat and travel around. So that's even more money. Lomdlalo uzoqala ngehora lesihlanu ntambama kusasa.